Nina yini nibukela ku side akekho ngisho usibalo ke wavela la khaya ingane ngoDisemba mele abe kodwa ulobolile la ekhaya kodwa ulobolile la ekhaya awulobolile le ngane le uhleli nawe ikipita sele ekhaya uthini ngayo kuthiwani kubo nje nihleli la ekhaya niqeda iminyaka nje yini uyikhulumelelani yona ayihambe phela ekhaya idla imali yami idla amandla ami la yiphi inkingo nayo ukuthi ngifana nawe ucontribute nje la ekhaya nawe njengendoda angithi uyindoda wena akahambe angithi uyindoda noma la ngakwazi kuphila kahle khona ungaxoshwa ekhaya manje ngobani kuphi la kampela isekhaya nami la Welcome back mbukelo weBlack Life TV isiqephu sesithi izinkinga zomndeni with myself uMlangeni uMagasela namhlanje ngiweminye imindeni sibhalele usisi ngeke ngachaza ke before ukuthi if ever nisibona sendaweni eyodwa ngashintshi i-outfit yami isafana and also ne couch isafana please note that ukuthi indawo esikuyona kusho ukuthi ayinakho ukuphepha yabo so sizemenze nama camera ukuthi ngale besitanta singaze sibanje bakwethu unyaka uqala abantu balambile anyways angasimosha isikhathi angisasele lithuba ngibingelele usisi siduze kwami sawubona njani yebo ngiyaphila njani ngiyaphila ngicela usho igama lakho ubingelele umbukelo weBlack Life bese uyasitshela ukuthi usibhaleleni ufuna sikusize ngani sithanda Sanibonani unemfundo lwakamBhele okhulumayo ngibhalela kuBlack Life ngendaba ukuthi nginenkinga ubhuti wami okay so ubhuti wami sashwa abazali beshiya nje uma waqala washona ubaba kwasala uma wabona ukuthi ukuze sibe nento ezosiphilisa ekhaya akathenge itekisi okay so ke ubhuti wami unewele kwanikwa iwele lakhe ngoba yena vele bayamazi ukuthi uyiqile ayike iwele lakhe belisiza inkosi yamibandla liletha imali ekhaya lasuke ladlula emhlabeni yena ke wasuka decide ukuthi avela lidayise litekisi leli sesicela siba u2 sekumele manje ngimondle ngondle nezingane zakhe lo muntu uhlala noma wengane izingane ezintathu nami nginezingane zami ezimbili manje konke lokho kuyangisinda kumele ngimgqokise naye mangisho ngamzama ngetoho ngithi hayi akavuka yo face akavuki ngisho ngamnika imali lo mali uvela kuyiphuzela ijiki ayidle noma wenganyakhe la ayibo babana wena usuwadla ubhuti omdala avukhulile shame uNkulunkulu akubusisi kuningi ubuye umcabangela ukuthi uzoqokani ngizothini enenkosikazi enentombi ngiyafuna naye afana nabanye abafana angagogelwa hambe yakhe yona injani isimanjani ngathi usqueeze hayi naye nje nkosami angazi into ozangoyithatha mhlawumbe basihlangana emajikini yasuke yanamathela yafaka izinzipho uyabazi nalobo sisi la uhlangana emajikini mhlawumbe avela namathele kuvela kuhlala umntwana avela engasafuni sebehlala ekhaya kho sekumzi wabo nje bangena bayaphuma sekuyinto engingayazi angazi baphendula umzamo into engingayazi into engayazi ngiyibona so sana sami ngiyakuzwa uma udlula nemhlabeni ngampunyaka senginesikhathi nje udlulile nkosami senginesikhathi ubhuti naye usenesikhathi iwele kwaqala kwaKantozana kwadlula uma bese kuhamba iwele lakhe ke okay anyway bilone belini engqondo lisebenze lezitephilayo solo sesele usedayisa imoto manje imali ishona ikephi yokudayisa itekisi idla yedwa anginikanga mhlawumbe nalomuntu nje ehlala kuona udayisa nini itekisi ke lona mhlawumbe uzokhumbula kunyaka wetekisi ngabona seningasekho emva isikhathi singanani mhlawumbe it's been a year it's been 2 years ungaliboni sekunyaka manje kwaphela bathi nje bekudayisile noma ingane zakhe bazohlala baphila kamnandi baphila mnandi so manje akusekho lutho akusekho lutho yimina nje sondla ukuhlale naye ubhuti ukhulume naye mhlawumbe nihlale umbuzo ukuthi manje ithini into hey uvele vukulaka ngempela uvele nje ngibona ukuthi uzongiqeda nami ngenduku futhi nje kwalo muntu esihlala kona mhlawumbe uzodayisa hayi mhlawumbe phela wena ngoba awuyena wakubo mina ke ngoba ngihlala endlini phela ngicabanga ukuthi manje ngiyoqasha ngibe ngimcabangela ukuthi umntaka makuyoba kubo ukuthi uma ekubeni wangifundisa sengiyahamba ngoba senginezinto yabo ngiyakuzwa sana sama senzeni kanje ngokuza kwami ufisa sikusiza sikhulume nobhuti wakho nihlale naye phansi nibonisane ukuthi nizoyenza kanjani ukuthi abe nento azoyiletha endlini ngoba phela manje semthwalo songaphezulu kwamandla akho because unomndeni wakhe ingane zakhe nentombi yakhe bahlala khona egcikeni and also nawe nabantwana bakho abawu2 so manje sewumthwalo kuwena ufisa ukuthi azi ukuthi iphila indlela angakulekelela ngayo emva kokuthi adayise itekisi kade lenza ukuthi kube nemali engenayo am I correct alright sekunjalo ngemnganami uyazela mukele beBlack Life TV sisachasa daba lakhe ufuna sikhulume nobhuti wakhe simbonise ngoba uyabona ukuthi sengaphezulu kwamandla akhe ubhuti uhleli nenkosi nentombi yakhe rather uma abantwana
nabantwana. So usisi ubona ngathi sekungaphezulu kwamandla akhe ngoba phela usisi sekuwumsebenzi wakhe ukuthi enze sure ukuthi kulala kudliwe la endlini. Uthi uphinda amcabangele kwayena ukuthi uzogqokani futhi ubhodi. So ngaleyo ndlela uyabona kuyaphoqaleka ukuthi simthithi athole usizo abone usizala kanjalo ngoba nolakana lo bhodi kuthiwa vele before kuze kushone ngishiwele lakhe bayebona ebonakala nje ukuthi umuntu ongazwani nje nokulalela. Angazi ukuthi uzosilalela yini thina ababukeli kodwa ke asenze kanjani samsomlando bhodi. Uyothi usale kanjani abanye betetiliza bezidabhela ama-products aka-Black Life Traditional Pharmacy walala wasala wavuka wayithatha ziyakala mzala. Welcome back mbukeli we-Black Life TV. Siqophe sithi izinkinga zomndeni with myself. Amlangeni uMagasela. Sasiphinde sabuya futhi bafowethu njengoba nje sikuthembisile ukuthi sizozama ukuthola ubhuti sizwe ngayo ukuthi ngampela kwenzakalani ngoba ngampela ngibona ukuthi umthwalo kaSisi singathi mkhulu kakhulu. Asingasimoshi isikhathi. Asithathe leli thuba. Kokukhulu kuyithuba sembingelele. Sawubona bhuti njani? Yebo Nkosazana sanibona. Njani? Siyaphila Ntombi. Ngiyaphila nacela ubingelele mbukeli we-Black Life TV. Ngibingelele balaleli ekhaya nalaba khona. Yeah. Unhlanhla wakampela isibongo. Siyabonga Nhlanhla. Yeah. Anyways, isipalelo sisi wakho la umncane. Ayithi yambo. Thunjani kama? Yes, sando sami. Yeah. Ngicela sithathe lethuba simnikeze bese yachaza ukuthi yini afisa simsize ngayo kulomndeni wakampela. Hawu. Unenkinga njalo? Hayi inkinga hlezi khona yonke imizini eyinkinga. Wena ngicasa sekhona inkinga mpela? Hayibo. Angizoke ngizwe. Akangitsheli phela mina ukuthi khona inkinga ekhona. Hayi usho ngampela ke. Mungatsheleki. Asengizwe. Nami ngibizwa ngenkanyamba kodwa bayangitshela. Ntombi. Mama, sobiza inkinga unakhaya. Azikhona bhuti inkinga. Awuze nazo ngizwe. Uza nazi dadewethu. Ngithatha ngibona ukuthi angifona abantu ba-Black Life ukuze basixazele udaba lethu. Ngoba namanje ngikhathele bandla Nkosi yami. Ngondla wena, ingane zakho, intombi yakho, ngiyakugqokisa. Ubaba yini? Imali omarodayisa ngayitekisi wayidla noba wayithi wayishonisa kephi? Ubaba yini? Cha. Edadethu ufuna imali yadayisa itekisi wena? Ufuna wena? Ifuna mina. Uhlolo wena. Ngeke uyithole. Ngobani? Ngisho uzokukhala inyembezi. Lapho mina ngiyacabangela. Ngiyavuka ubusuku nemini ngiyavuka ngiyakubeka nasemkhulekweni. Ngiyavuka ngiyosebenza. Ubeka bani? Ngondla ingane zakho. Ubeka mina emkhulekweni. Intombi yakho neyohlala la emzini kama. Lo muzi kababa lo. Ukampela. Nami sekhaya la. Ufuna ngikutshele ukuthi wena yena. Khuluma. Lalela. Le taxi ngiyidayiswe ukuthi namama le taxi ayithenga ngemali yayo le yale ndoda yazala wena. Yababami phela wena uhlangana napho wena. Hamba uyekihlo. Thathe nalabashana bami laba nihambe nabo leli. Awukwazi ukuthi mina uzothi uyangondla ngemali yamadoda. Ngiyasebenza mina ngiyavuka ekseni ngemsebenzini. Usebenza ke? Akwanele ukuthi ngiyaqhubeka. Angase mina ngabona ngisho skip senkambani yakho ukuthi uyasebenza. Qobisa mina ngikucela mina. Hawu. Angikucela futhi angidingi futhi ukuthi kodwa uyaqoqa. Kodwa uyaqoqa ingane yami kumele ngigqokise. Hayi wena. Umdala bengabonakelela mina kodwa. Mina nginakela inkomo zababa la khaya. Hayi bhuti omdala ngikuzwa mina ngiqala phansi. Mina nginakela inkomo la. Ungeke ngeinkomo ngiyayizizwa inkomo uthi uyayinaka. Ngithi mina uqokiso ba. Methenga izinto. Angase ngamcela. Kodwa uyayiqoqa. Usonika ubhuti wakhe phela. Kanti kuphi inkinga? Udlani. Ngidla kudla. Ingane zakho zidlani. Manje mina kumele ngasakuzona ukuthi mina yami impilo ayiqhubeki manje. Imile. Imise ubani? Imile ngoba ngibheka wena ngibheka ingane zakho ngibheke nami ngibheke nengane zami. Ayikho imali eTax phela ngeke uqokiswe wonke. Uthi le inkomo la sibayine zaphi? Okay kulungile bhuti. Ngoba akho ngisho inhlawulo yale ingane zakhe. Nawe le ntombi yakho lobele akuthenga ke. Inkomo inkomo ayikhona. Ngizazi khona inkomo. Inkomo wena uthathe bhuti. Inkomo nga-eda phela. Aka-edanga ziyazala inkomo la ekhaya bakithi ziyazala. Usukuphi wena? Usukuphi wena? Lo muntu ukahambe sister. Ukahambe. Amalume ngamazi mina. Ngisale nalezi ingane. Ngeke ke mina ngiphiphe ingane ngakhetha ukuthi ngilanda umuntu ngaphandle ngizohlala naye la. Agade nalezi ingane zakhe ezinabo baba abahlukene. Lokho uthini ngako kimi yena? Yabo? Nini nibuke lakhe side. Akekho ngisho usibalo ke wavela la khaya. Ingane ngoDisemba mele abe kodwa ulobolile la ekhaya. Kodwa ulobolile la ekhaya. Awulobolile. Le ngane le uhleli nawe ikipitisa la ekhaya uthini ngayo kuthiwani kubo nje nihleli la ekhaya ngiqeda iminyaka nje nihleli. Yini uyikhulumelelani yona? Ayihambe phela ekhaya idla imali yami idla amandla ami. Amandla ami la ekhaya. Yiphi inkinga onayo?
ukuthi ngifana nawe ucontribute nje la ekhaya nawe njengendoda angithi uyindoda wena akahambe angithi uyindoda noma la angakwazi kuphila kahle khona ngaxoshwa ekhaya manje ngobani kuphi la kampela isekhaya nami la awuphinde ubuze omalume bakho bangempela hayi angandaba ukuthoza kodwa isekhaya la ngikhulele la awubuze omalume uzomtshela bazomtshela iqiniso yabo uma wakho ayikhulisa ngalengane la ekhaya noma ayikhuliswe la ayivundla ngesweni sikama wakho akuyona yababa phela ngithi ayivundlwa ngesweni sama wakho noma bivundle khona asimbalanga ubaba wathenga umuzi kababa kabani wathenga itekisi ngako ngayidayisa ngoba ngangayifuni into ezona inkinga yakho nomoni nomhobholo ingakho uma wengazange nika naletekisi wenika ubhuti wami omncane ukhona okwaziyo ngalokho akushoyo ukuthi akubona kini la ekhaya angikwazi mina angikwazi umalume bayifaka ngiyaqala nje ukuzwa namhlanje ufana nabani wena la ekhaya ngisho ngalanda ukuthi angifani namuntu lo njalo no-anti okutshela ukuthi hayi iy'ngane zakho y'fana nobazoni ziphi zona hayi lezi zakhe ayifani nomuntu la ekhaya afani ngisho nomuntu oyedwa ngobani wena sisi le ntombi yakhe le uma isahambile naye isagade iy'nkomo le ihambe emajikini ifike ihambe nje uyazi ukuthi usephuzwe ngani nje isuke ifike idakiwe la ekhaya inkomo igadayo kuzona ezakho nawo Zala uthi ekhaya. ukuthoza abazali yebo so yindaba yena ufuna yimina phela sekusela umfowethu angekho ngimi nobaba ngasekho yimina ke ubheke lo muzi engekho right ngoba awenzi lutho la ekhaya Ilula lento. ulokula nje indaba yena angafuni ahlale kubo njengoba nawe uhleli kini inyanyisi sofuna ungiphatha yazi uphathe kondla akangondli phela udlaphi wena ngidla la ekhaya ukuthathaphi ukudla kusoqhamukephi imali agcinayo ezulwini bafowethu hayibo siyalima thina ulimaphi yini ngisuke ngiyikhuphule engadini ngiletha la ulimaphi ngoba ubhizi yena mengaya ngenkomo elandela le nkomo uthi amasinde Ngiyidla ngebomi enkomo imali yakho. uyahamba aye lapha emajikini ngidla intombi yakhe ngebomi ngisazoyidla futhi nothi uyalethi uhlala emqashweni ngisazoyidla imali yazi nokungcono le ndlave sedayisa sithole 50-50 la mzini kababa ngami isekhaya la ikhona into ethangena la ekhaya ngeke uzuyidayisela ikhona into ethangena ubhale la wena ekhaya lapha noma akubhalwanga muntu okufanele ukuthi Uzodayisa nami ngani? ngisekhaya la singayidayisa sithole 50-50 Ngeke, ukuze nami awubhaliwe ngiyimele nakubhalwa. nawe ngiqhubele impilo yami nawe uqhubele ubhale impilo yakho ubhalwa wona ubhaliwe noma ngibhaliwe so-ke yiphika inkinga ngoba sesiyidayisa kanti nawe ubuza ubhaliwe kodwa umuzi wasekhaya kodwa kodayisa umuzi usho kahle ukuthi umuzi wasekhaya kodayisa umuzi awudayisi manje nendodakazi yondliwe iyondli angazi ngaze akangondle vele pho ukudlelani Ukudlelani? ngani mungafuni akasuka phela kuphuma ikhishi lakhe ngibona na usutha wena muphakela ukudla ngeke ngiyeke ukudla phela mina ngiyazi ukuthi ngiyadla ngisho angawufaka shave nokudla futhi ngenze anguduba ukudla mina ngisho angidina kanjani Sengiyakukhona, ngisazodla ngitshela ukuthi nje uyisibhodlamlilo hele ntombi yakhe nje isizophatha la ekhaya isiyaphatha ungazomsukela isiyaphatha Wazi futhi wena umsukela. udlisiwe wena ngiyakudlisiwe wena mangabe ufike futhi washa angaphinde amaphenti ufike washa amaphenti le ntombi yakhe washa amapenti futhi angikwazi ke lokho imshiye ihambe emajikini Angikwazi iyophuza asalena la Ingwele Intweni zingathini eji- nje uma kuthiwa le mina jiko ngathi usukuliphuza usukulithathaphi zingathini ingcwele le jiko usuliphuza usulithathaphi usukulithathaphi intombi yakho nodali we ma le ngane Yazi nje kodwa akuzona singabeka. zalekhaya lezi ngane akuzona Zifana- inkosi impela ngisho zifana nawe angavuka mangezona emathuneni zalekhaya. akuzona zalekhaya leka ubhizi nje mina Akayena ngondlana amadleve zandlebe angingawazi ngoba kwakungeke ukuthi yena afunde esilungwini thina singafunde esilungwini nombafu yena afundiswe yedwa ngobani kusho ukuthi akayena la ekhaya ngoba yena yena wafundiswa esilungwini ekubeni ubaba ashona wathathwa lo wafundiswa esilungwini kwathengwa itekisi la khaya wanikezwa umfowethu wanikezwa nemithetho enzima kabi yazi mina sisindaba ngafundisa wanikezwa imithetho ngoba uma awuthula hayi thula chala thula nje uzongenyanya mawuphuma futhi ngoba yena uhamba nabo wayebona la ukuthi Oh, ma. akanakusasa Hamba yena nabo. ubhizi Akazi ngobiza amakhamera la ugijimisa amantombazana hayibo wanalo ilungelo lokubiza amakhamera la khaya ngingazi mina kama sengibiza lo makhamera wena yazi mina ngibonani sekufanele ube nomuzi wakho manje akwazi singaba nomuzi ngoba ekhaya unomndeni 3 wonke abo Kukithi engibondayo lana. amafazandle usethe bangawazi emzini womunye nje Kukabani? wakhe bangisa amabhomu amathathu Ubani uyinsiza ubani ungaka ubaba wakho oqedile wayakhelani wakhela thini umndeni wakhe nawe fanele wakhela Ingane ingane zakho ufuna umuzi kababa ngathi Uzofuna bangisa amabhomu amathathu umisobani wathatha phela amadoda akhe wonke awalethela angeke ayenze le nto sisi awumazi angithi ngiyakutshela uney'ngane ey'hlukene bangisa la amabhomu khaya. angane amathathu ezokuthi usungazihlukene Yebo zihlukene 2 wena njengoba ngisa amabhomu amathathu nje mathathu amabhomu ababambili bathathu izoqhuma-ke le ndlu kulungile-ke mama mathathu kulungile kodwa ke jokes aside guys yabo le nto ukuthi ningafuni ukuzwana ayikho right because isikhathi siyahamba mina into engiyizele lapho bhuti wami mina ngiyakholelwa kuwena yeso
kodwa lento yokuleniphikisana nosisi wakho ayiwenza umuzi kube ikhaya elinenhlonipho. Ngilona le ndaba ukuthi siyamondla Okay, akasakodli. Phela ungakudli. Thula-ke sisangithi ucela ukuthi kusize. Bhuti wami, ngiyayivala manje lento yezo. Sisi wakho omncane lo, udinga i-protection from you. Udinga ukuprovide njengoba uthi ugada iy'nkomo, siyabonga kakhulu, wenza umsebenzi omuhle njengendoda. Gada iy'nkomo, sikhule isibaya, umuzi wobaba, wenze sure ukuthi uyawuvusa. Nakhona ukuvusa, akubona ukuthi uzotshela usisi wakho ukuthi iy'ngane zakhe zaba akuzona ezala ekhaya la-ke nola ekhaya. Because uma ufuna ukugombela wesakho izinto azizi kuwena at all. Hayi ngeke lo uyadakwa. Lo uyadakwa. Wena wenze njani? Akwazi ukuthi yena ngoba naka asafundile. Ngithi mina akakuphethe. Ungiphethe. Futhi mina ngifuna ukuthi ngifundile. Akakuphethe njengamanje ufuna usizo ngoba uyakuthanda. Ufuna ukuthi nizame ukulungisa izinto, uprovide wena. Angithanda. Afuna uzocontribute-ani-ke wena. Afuna ngijabule. Ufuna ujabuliswa yini wena? Into esuyila khaya yonke eyethu. Nobaba yilangithi. Sonke sisuke Kodwa silakhaya. awazi ukuthi itekisi udlalo wedwa imali idla wedwa. Into ngayidayisa phela kwezizathu ukuthi vele yeza nge-wrong lakhaya. Kodwa wena wangasawa indaba usacabekela ngifuthi ukuthi uma wakho umzali wakho Wabheda uma. Hawu. Ayiqiniso ufuna selikhuluma. Wabheda uma. Okay, sasimele tekisi uyibuyiseke Ngiyibuyise kubani? Kulabo abangayiboni Kwamele ngidle phela mina. Awungasavunani posavuna nene business nyana encane ke ezoqhubeka liphilisa. Le mfuyo izongiphilisa. Ngiyema lapha. Ngihlulekile. Angengidluli futhi lapho. Ngohlulekile sister. Hayi khuleni. Usuyasebenza ngithi right. Ngiyazi zoba nzima ukuthi awumnikeze space ubhuti. Uyitholele indawo, udlale nengane zakho, sike sibone ukuthi uzodlala inkomo uzoyiqeda zisifa. Because vele ngeke uthole lutho. Aliphuma nebovu lapho. Hayi khuleka uzokhumbula. Nayo kodwa ipolice before siqhubeke khona zibe cover. Awucabule ukuthi ugcwele kabi. Angaba ngikhavi lo zongibulala. Angizwa. Angangikhavi. Oh, icebelezi manje lincaba mahala. Ngiyalikhokhela nje mina. Uyakhokhela? Ngiyaphanda phela mina. Ubantani ke inkomo zikababa. Wena unayo into. Wami baba. Nayo wakhe. Ake. Indaba nayo DNA test proof. Buza yena. Akana proof. Ayikho. Angisafaniki lapho. Ayikho. Phela ngeke singafani vele zalo mama yethu. Oh, kodwa Okusho sibandawonye vese igazi elilodwa. Uyakholwa ukuthi yena uma wakho wazala ingane engayona yababa wakho la ekhaya. Awukholwa kodwa uthi lewe inkontombi yakho ethole ematshwaleni ngazala ingane engazona. Angakwenza lokho phela abantu besifazane kanje. Oh, ayisaba. Ihlalele ekhaya, nahlalele ekhaya kodwa kulungile. Nawuhleli nje la ekhaya. Isekhaya nje vele. Ngizoyaphi yena ngibone kubula. Futhi awumlobolile. Nami ngiyedlalela ingane ngoba phela nginosisi ingane. Dadewethu, angizweni ufundile? Alright. Take your kids, uyitholele indawo, ufuna umuntu ozokusiza ingane niqhubeke usebenze, work hard. Yabo lempi le ubhuti wakho uyozathambe kuma uba right. Awulilahla ekhaya. Kodwa indaba yokondla umuntu othi imali yakho uyidla ngamabomu, angiboni ukuthi umqondo omuhle lo. Ngiyidume futhi maphinda iletha. Hayi khuleke yabona ke ukuze nje ube right ngoba ngathi uhlangane nezimbila yithuthu. Siyabonga bhuti wami for isikhathi sakho. Angeneme ngento ayenzile. Kulungile. Nathi asineme into ozenzayo la ekhaya. So kucacile ukuthi la mpele asizenze izinto ey'namisa omunye. Hayi angikhululekile ngempela. Komele yena ehlele ngenzansi. Ayiphi? Angihloniphe njengobhuti wakhe. Uyakuhlonipha nje uyakuthengela nina nazi. Sishoda ngani asazise phela. Yabo. Lo muntu ubuye afake emadoda ngikhona la khaya. Angikwazi lokho mina. Musa ukuphika. Izolo wenzeni. Ngeke ngize ngifane indoda emzini kababa noma. Wenzeni la khaya? Angazi nje Nkosi. Wathini? Amampunge lawo. Wathini? Amampunge nje lawo sisi. Wathi bafo imjovo iphelele ngale. Hamba ujova inkomo kanifaka indoda. Ngathula ngakubuka. Amampunge lawo. Kulungile kodwa ke. Mangifuna ukuhamba mina sisi ngigaxa isikhoma sami ngihamba. Uyamthanda. Angeke ngize ngilethwe Phela ingane yami ngayilahlela bani? Angeke ngize ngifane nami nolethu intombi yakho la mina ngeke phezulu kababa noma phela bala egcekeni bangibhekile ngithi indoda akukwazi amampunge lawo. Uyangisukela. Uyangisukela nje. Okay, niyathandana noba uthu kodwa nithanda indlela etoxic. Yabo? Phela ngeke ngivume ukuthi bamenze kabi ngikhona kodwa udadewethu yena kodwa uyabheda. Hawu. Ngeke ngivume ngaye kodwa yena udadewethu. So kusho ukuthi lilonke uya-understandani. Afuna ukuthi uya-understand. Mina ngiyamukela ngoba bashana nje ngihlala nabo. Angeke ahambe inyanga yonke. Kodwa ngihlala nabashana. Abosisi sabonje sho kanje ethi ngike ngihamba. Umsebenzi mina ngisebenza la eduzana. Kuyaphoqa ukuthi ngiye usuku nosuku. Angeke ngilale emsebenzini. Akekho umuntu ongalala emsebenzini.
kusho ukuthi uyaduma nje besho kanje. Hayi, amampongela. Vele ayikho into Imina engisuke ngigadile ingane zakhe lama sebehambile beyoshaya amanzi aponjwana nentombi yakhe. Ngisale ngigada ingane lezi engasizona sale ekhaya ngithi mangimtshena avela funa Asiyeke ukushaya. lento ukuthi insulte abantu sisingana kuzona singenabo ubufakazi bafethu. Uma uthi ingane akuyona la ekhaya fanele ube nobufakazi be-DNA approve ukuthi le ngane ayinakho lutho oluthi khombisa ukuthi ayambhele. So uma ukuthi lokho esikushoyo nje kuyizinto esizicabangelayo silimaza ingane simosha nje yonke into nje even ama-energies azohlezi phambili because nokuthi uzohamba acathi ingane akuzenza kahle mhlawumbe ezakhe ngempela kungakabi khona nje isiqinisekiso ukuthi ingane ezala ekhaya kwawena uyena wala ekhaya asiwagunye lawo mazwi. Okay, asifocuseni kwinto eyi-positive. 2026 unyaka uyaqala. Thanda usisi wakho uyamhleka ayishame nithandane mubona ukuthi akuhlale kahle ungabusamandla ubhuti wakho nezwe mina imvumezo ngoba phela manje umushona mfethu umuntu azothandana naye isho izinto mina mengivuka ngubhuti wakho sefanele ngimondla phela ujwayele ukudliwa wena yabo lonto umoshela nathi ungamondli nje ubhuti wakho akaboni uthenza njani Mina ngiyedwa ubhuti wakhe. akulungile asinandaba noma ngaba u14 siyayishaya lapho mnganami si right. Thank you so much bhuti wakhe. Bukele Black Life TV ngasekuseni ngihleli la kaMbhele because yabona ukuthi siyale asiyiphambili kodwa engikubonayo nengikubukile njengoba ngibalalele bekhuluma ngiyabona ukuthi ukuthandana kukhona igazi la ndawonye kuyasho ukuthi sabandawonye sathandana ukuthi indlela yokuzwana i-toxic ngalendlela isimangalisi but thina sizama ukuthi siba provide ngochwepheshe as usual emva kwalokho singim-advisile mhlawumbe okunyanga akwazi ukuthi akwenze ukuthi athole ispace sakhe aphume ney'ngane zakhe and take care of iy'ngane zakhe ubhuti kuthiwa you don't see what you have until you lose it uzothi uma ngasana into zokugqoka ingasana into azoyidla umkhumbula umntakama mina Mlangeni Makasela ngiyathanda ibhadi. I'm out. It's the Black Life TV.